Okhulumayo nguSibongile. Lana sizobe senza izibonelo sisebenzisa ama-Pythagorean sigxile ku-trigonometry. Ake sicaleni ngezibonelo zethu esinazo. Lana uma ngino-1 engimsusa ngo-sin squared theta osemabhrakethini kanye no-cos squared theta. Lana ngizohamba ngeceleni siyokwenza esinye isibonelo sobona ukuthi u-1 engimsusa squared theta ngizothola ubani. Nasi isibonelo sethu. La uma ngine-cos squared theta ngimhlanganisa no-sin squared theta onginika u-1 no-cos squared theta onginika u-1 engimsusa no-sin squared theta. Lokho kuchaza ukuthi cos squared theta ufana no-1 engisusa u-sin squared theta. Into engizoyenza manje ukuthi ngithathe lo cos squared theta ngimisele kulesibonelo sethu sokwazi ukuchubeka. Sinokubili singakukhetha sikhothe u-cos squared theta. La kufana naloku njengoba bengichazile ekucaleni sochubeka sithi cos squared theta engizophinda ngo-cos squared theta. Impendulo engizoyithola lana u-cos lona sobhala owodwa ngizokuthola u-cos to the power 4 theta. La ake sichubekeni ngesibonelo zethu. Lana uma nginaloku kulandelayo, uma ngino-sin squared theta ongaphansi kuka-1 engimsusa no-sin squared theta. La ngizochubeka ngokuthi ngibheke lesibonelo sethu esiphezulu ngithathe kuso. Ngizothi sin squared theta ongaphansi cos squared theta. Cos squared theta kuyafana nalo-1 engimsusa no-sin squared theta. La kuzonginika u-sin theta ongaphansi kuka-cos theta squared. Lokho okuzonginika u-10 squared theta. Impendulo yethu le esiyitholile. Asenzeni isibonelo sethu sokugcina. La uma ngino-cos squared theta engimhlanganisa no-1 engimhlanganisa no-sin squared theta. Lana into engizoyenza ngizothatha lokhu kubili cos squared theta no-sin squared theta ngoba kuyafana. Futhi impendulo engiyitholayo ngithola u-1 uma ngiyihlanganisa. Uma ngithatha lo cos squared theta kanye no-sin squared theta, lokho kunginika inombolo ka-1. Uma sengicedile ngizothatha leyo 1 bese sibalweni sethu kusibonelo. Thathe nalo ngimtholile uma ngihlanganisa lezi, impendulo engizoyithola ngu-2.